ayaqhubeka ke ama celebration wokuwina wokuwinisa umuntu owinile kuyona ke iCover Cup. Sise Kingswellithini la kugcine kuwina khona i-team yase Eastern Cape. Njengoba manje ke nginomgqugquzeli wayo iCover Cup uManqoba umfoka Mkhize bhuti yazi yayinhle into esiyibone namhlanje. Ngithi ngibonge bhuti, ngibonge mfowethu. Uyazi ukuba khona kwenu inene nenze ukuthi ngibele ngoba mothiwa ukho namhlanje wena ngabe ikhaya kuneyikhaya kodwa ngoba nifike namhlanje nizo witness into eyenza namhlanje ngibonga nene yakho support. Sikhulume ngamalungiselelo siyazi ukuthi kuthathe isikhathi akusinto ekuvele kuvuke sekuthiwa hayi ngiwa khona kodwa ngokubuka iweight ye tournament iyasho ukuthi kuyalungiselela lekhaya. Iyalungiselela kakhulu yabona ngiqale ngibonge i-team yami my LOC indima abayidlalayo lena ngeke kuyenze wedwa ningi imqondo ehlangane la ukuze kuphumelele ndlela namhlanje babona into enhle kodwa imqondo eminingi isuhlazwe phela ngibonge neziponsor ngaphandle kwabo lento yezwelayo ngoba nje kunjena nje kuningi abakufakayo ukuthi tournament ibe enkulu onke umuntu ancoma ukuthi ezenze kuba isponsor mina ngibonga ngakho nabalandeli ukuthi bafike bezo support i-tournament ngoba ungayenza into ibe enkulu kodwa uthola abalandeli abalandi bawukhipha. Asikhulume nge-main sponsor yakho iHollywood ebukeka idlala indima enkulu ukuthi i-tournament ibe success. Hollywood ifike yashintsha i-tournament yabona i-presentation namhlanje i-outlook yakho ngithi bafuthu mhlawumbe nginenhlanhla ngoba baningi abantu abanama-tournament kodwa ngaze ngiyibone into njalo i-Hollywood ngiyabonga kakhulu ngaphandle kwawo nje ngaze ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Mkhize. Bonga mina mfowethu. Besikhona Durban Network kwiCover Cup eKingswellithini noManqoba Mkhize umgqugquzeli. Danko.